Khona buzile ukuthi ngabe ukuphupha ujahlwa lelo phupho lichaza ukuthini. Kodwa-ke bengicela uqale ushaye subscribe la ukuze ungaphuthelwa-ke wonke amaphupho esisazobuya-ke namavidiyo sizowachaza. Ukuphupha ujaha abantu ngesikhali, lokho kusho ukuthi-ke uzonqoba izitha zakho. Kanti-ke uma ukuthi-ke uyajahwa, mhlawumpe-ke ujahwa ngohlanya, lokho kusho ukuthi-ke unenhlanhla, okusho ukuthi kunenhlanhla ezayo okumele nje uyilindele. Asike sithi-ke ujahwa yindlovu, ubaleka uyishiya. Lokho kusho ukuthi-ke uzodlula ebunzimeni bempilo mawukuthi-ke indlovu nje impela nje siyazi ukuthi indlovu isilwane esikhulu. Asike sithi-ke iyakujaha, kusho ukuthi khona ubunzima-ke osazobhekana nabo empilweni yakho. Uma ukuthi uyaphupha nje uyagijima, lokho kusho impumelelo esheshayo. Kusho ukuthi kunempumelelo ezayo okuzomele uyilindele. Mlaleli, uma ukuthi khona la ungazwanga khona kahle noma unombuzo ungabuza la kwi-comment section. Zobe sengibuya nevidiyo ngizochaza kabanzi ngalolu phupho olubuzile. Nisale kahle.